Ayikho into ebuhlungu njengokubona umuntu enqundwa amandla akhe esaphila. Amandla abonwa nayingane encane noma abonwa nawumntwana omncane. Bafethu iqiniso liyababa futhi liyahlaba kwabangalifuni. Engingakusho nje mina bafethu uKhuzani uqophile umlando, uzenzile izinto ezinhle kumaskandi abantu bebuka ngamehlo abo, hhayi ukuthi belayelwa noma betshelwa. Asisho ukuthi abavume abangafuni ukuvuma, asisho ukuthi abaphike abafuna ukuphika, kodwa okuhle ukwenze abantu phambi kwabo abantu bebuka. Abanye-ke lokho bayakuphika, abanye bayakushalazela. Inhliziyo-ke yomuntu onomona neyomthakathi ziyafana lezo zinto, ukuthi into uyibone ukuthi inhle noma ithuthukisa umaskandi, wena ushaye ngathi awuyiboni noma ufuna ukuyithela ngenhlabathi leyo nto. Bafowethu, ingane kaMangema, umaskandi, kwi-history kamaskandi noma kumlando kamaskandi, ungomunye noma uyingxenye yabantu abathatha umaskandi bawubeka la ukhona namuhla. Umaskandi namhlanje nawo usuyakwazi ukuhlela imicimbi. Umaskandi namhlanje nawo uhlonishwa iy'ndawo phesheya kuphi nakuphi. Kuningi bafowethu okuhle akwenzile. Okubuhlungu-ke izinto mawuzenza zikulethela, mhlampe bekuseningi futhi obekusazokwenzeka kumaskandi, kodwa uma uthi wenza into enhle noma uyathuthukisa, kube khona abantu abakushonisa phansi, ugcine usuphelelwa ngamandla. Kubuhlungu ukuthi ikhansela noma imeya uma zithi zifaka izinto ezinhle emphakathini, zifaka oJoJo, zakha amagrawundi, ubese umphakathi lezo zinto uyayibulala. Lokho kunqunda amandla noma kubuyisela emuva ukusebenza kwalabo bantu, noma nabo bey'bone bengenzi lutho. Kodwa uKhuba, umfo kaMpungose, cha, akanikezwe noma akachonywe uphaphele galagwala esaphila. Asisho ukuthi akapreyizwe noma enzeni, kodwa iy'nto ezinhle nokuthuthukisa umaskandi ungomunye wabo asebesebenzile bafowethu. Asisho ukuthi abantu siyabafunza ukuthi bevume, cha, kodwa umuntu ongenayo inhliziyo yomona neyomthakathi uyakubona lokho kucacela ngisho ingane encane. Ukuthi-ke ngiyayibona into elwayo lapho ukuthi hhayi uMpungose useyidlile, akadedele abanye noma usekwenzile, ededele obani, ngoba lento yakhe ukuy'misela kwakhe nokuy'nikela emsebenzini wakhe. Lento lena ifana nokuphasa esikoleni. Uma ubaqwaqwada abafundi esikoleni amakhanda, angeke kuthiwa hhayi dedela abanye nabo bephase. Ukuy'misela kwakho nokungalali nokusebenza kanzima. Lo mfana usebenza kanzima ngokuy'misela, kodwa lokho ufela khona, kuthiwa hhayi usedlile akanike abanye. Uzobanika kanjani abanye? Shuthi uyobafunza emlonyeni, ngoba phela baningi abaculi, kodwa abanye yebo kuye phambili, abanye futhi-ke abay'misele ey'ntweni abazenzayo, yabo. Abanye bahlala phansi bebhale o-4 bekhale ngabanye abantu, bekhomba abanye abantu bethi hhayi bayazivalela, benzani. Bebabone ukuthi labo bantu basebenza phambi kwabo ngokuy'khandla nokuy'misela.
Kade ngibuka nje kuzoba yilo mcimbi lo agcine ngawo uKhuzani ukwenza lapha eCarnival City obe yimpumelelo kahle kakhulu. Abaningi-ke bebewugadile loya mcimbi ukuthi ufeyile bese bethi hhayi ayisenamandla yakaMpungose sekuphelile. Loya mcimbi lo ogcinile lapha eCarnival City uwona ovele wanqunda izitha amandla. Bayibona nabo ukuthi ey'ntweni zonke mhlampe bedizela ama-influencer bekhokhela obani nobani badlalile. Iy'mali zabo y'hambela into engekho ngoba umcimbi ube yimpumelelo yagcwala yathi qhu. Bese beyahleka kuthiwa ayenzekalanga leyo nto bebezohleka bethi hhayi kuphelile ngomfo kaMpungose, kodwa lokho kuba-prove-ele wrong ukuthi amandla asekhona futhi kunokuthi kuyiwe emuva kusayiwa phambili. Bazomnqunda kanjani? Bazokwenzenjani? Noma bengakhokhela lokho okungama-page lokhu obani bani TV nobani bani kuyay'fanela nje. Kuyothiwani? Nizothini? Okungcono-ke manje shuthi niyoze nimlalele uNyendle.